Ngabhrekha uyena nje engibhrekha ngayo lento enkulu. Ngayitshela ukuthi mhlampe kungenzeka ukuthi ngoba ngisanda kuqala ngabekezela. Hhayi ngeke. Ima-ke wayitshela ukuthi isazoncipha yini? Ngayitshela ukuthi mhlampe kungenzeka ukuthi kusayimina mhlampe into yami ngoba phela ngakajwayeli yabo. Ngayitshela mhlampe ngokuhamba kwesikhathi sizoba right. Mhlampe ngimjwayele-ke nento yakhe. Hhayi ngeke, ngabuye ngabona ukuthi ngeke ngiyalimala. Ulwazi inkulu kakhulu into yakhe futhi uyayithanda nalento. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi I-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So njengoba i-guest ihleli nami la eceleni kwami, it means ukhona lo muntu ospecial enhlizweni yakhe asafisa futhi ukuthi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo no-person wakhe oku-ex-person wakhe. So-ke uzasichazele kabanzi la bahlangana khona nala bexabana khona beze bekhetha ukuhlukana njengoba esela today efisa ukuthi futhi bazame ukuhlanganisa uthando lwabo. So-ke asike sizwe ukuthi ngabe usiphatheleni. Sabona kanjani? Yebo, ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Waba isibongo futhi? Isibongo sami ngwaMadlala. uMadlala. Wobani uMadlala? uMadlala ohlokohloko, uBhengu okhuzwayo. uBhengu Shongololo? Yebo. Oh, alright. Ubuya ngokuhlala. Ukhulele kuphi? Ngikhulele la kwaMashu, kasi elokishini. Oh, okay. Namanje usahlala khona? Yebo, ngisahlala khona. Alright. Ngicela ungichazele-ke ngokuhlangana kwakho no-ex muntu wakho lo ufisa ukubuyelana naye. Bekumuphi unyaka? Nihlanganele kuphi? Kwakwenza njani? Sihlangana ngangihamba nabangani bami. Sizikhiphile, ngase ngayibonela yena, ngase ngamthengela into yokudla. Okay. Ngimthengela into yokudla, sahlala phansi, saxoxisana. Number 2. Yebo. Kwase sabonakala, sasisajula, sashintshisa ngey'namba. Wamfica ehleli yedwa? Yebo, ngamfica ehleli yedwa. Okay. So akakuxwayanga uma ufike kuyena? Cha, akangixwayanga. Okay. So umabalo esikhuluma ngaye? Awukwazi bona ngamazi mongisakhe. uMadlala? Yebo. Mngabadeli? Yebo. So-ke uMadlala nithe nihlangana naye wena esedini lakho bewunaye upheseni othandana naye ngaleso sikhathi noma bewusingle? Benginawo person ngithanda. Bonaye? Yebo. Umshonisephi usuthandana noMadlala? Nakhona yena ubengijithela kahle kahle naye. Okay. Yena-ke uthe ube naye umuntu ngaleso sikhathi? Cha, uthe ubengenayo. Okay. So umazanisile nabantu basekhaya lakho la uzalwa khona noma bekuyimfihlo yakho nje ukuthi mina nginoMadlala? Ekhaya cha, bengakaze ngibatshele. Why? Ngoba ngihlale lento ngiyifihla ngoba like angifuni beyazi. Ngoba bengicathi ukuthi mhlambe bazofila kabi ukuthi nginomuntu wesifazane cause angakabatsheli kahle hle. Cause mawukuthi ngiyabatshela cause kuzoqala kubaba. Ubaba mase eqale ephatheka kambi yathetha ngoba bengakaze ngitshele wonke umuntu. Ubaba umuntu othethayo? Yebo, umuntu othethayo ubaba. Angeke uzomjabulisa nje ukuthi insizwa yakhe inentombi? Ayisona ilokhuzana umuntu othandana nobulili obufana nobakhe kodwa unentombi. Bengeze imjabulise nje lonto. Nanoma bekuthiwa awulobolile but ukuzwa nje ubaba nawe ekhaya indodana yakho ubone ukuthi hayi ukhona omunye umuntu obulili obuphambene nobakhe anaye, bengeke nje izimjabulise lonto. Ngiyacabanga ngoba like uhlezi ethetha kahle kahle ethi ngingazenzi into ezirong ezingeke zingiphathe kahle. Yebo. So esidini laMadlala-ke uke wakutshela ukuthi yena the time kade nihlangana ube naye omunye umuntu athandana naye noma uthe wesingle? Uthe ubesingle, ubengenayo. Ekhaya lakhe-ke la ezalwa khona ukwazanisile nomndeni wakhe, mhlawumbe osisi bakhe noma ubhuti wakhe noma umama wakhe? Ungaze nabazali bakhe. Oh, okay. So beniphethene kanjani-ke kusuka la kuqala khona ubudlelwane benu bawu-2 kuze kufike la nigejana khona ningazwani kahle? Since isihlangana safike sabonana lokhani sivakashelana.
Okay. Sivakashelana, ngamcela ukuthi sicela ngivakashele ekhaya. Okay. Ngamcela, kwasho ukuthi kwaba khona into enzala, salala. Kwasho ukuthi sesiqedile ukuqala ngamphelezela kubo, wabuya kwesibili. Okay. Salala futhi ngamphelezela waya kubo. Kwathi ngakusasa ngambona esengiblockile wangiziba. Ekade kuvakashelile? Yeah. Eba jikijiki useyablock? Yeah. Yini? Ucikwe yini? Angazi ukuthi uciwe yini. Akazange ngitshele lutho? Cha, akazazi angitshele lutho. Lokhani esagcina ngalolo suku kuphela. Hawu. Akuphindanga. Mhlampe uke wamzama umlandelela ngama-calls, ucheck-a nje ukuthi yini manje inkinga? Yebo, angingazama naku-WhatsApp ngamtshela. But still lutho uyangiziba nje. Uma ubhekile yini inkinga? Wena ngesingawe nje. Yini into emcikile izifinyelela ekuthenini akavela kublock angasakhulumi nawe? Mhlambe ilento esayenza yokulala. Wayeqala ukulala ngawo? Yebo. Oh, okay. So njengoba ufuna ukukhulumisana naye ubuso nobuso, wena usayimisele naye and usayimisele ukuthi mhlambe abe umakoti wasekhaya lakho, noma ufuna ukubuyelana naye nje? Cha, ngifuna ukubuyelana naye ethi abe umakoti wasekhaya. Yes. Ngishade naye ngithole naye ingane. Okay. Injani personality yakhe? Umuntu kanjani? Umuntu right. Akasumuntu osheshe ukucasuka adube hambe. Cha, akekho njalo, umuntu nje o-right okahle. Okay. Ithi ngivele ngimlande ke Yebo. ukuze uzokhona ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso, uthole ukuthi yini le yenza ukuthi nize niqhelelane nje, uthole yonke into. Ithi ngivele ngimlanda. Yebo. Ngiyacela nisilandelane. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV, uhlelo esikubiza ngokuthi iLove Back. So usisi uvumile ukuthi asijoyine and ngiyethemba ukuthi isicelo sethu uzokwazi ukuthi asamukele. Sambona kunjani? Kuyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Kumadlala. Madladla uMgabadeli. Ubuye kuphi ngokuhlala? Ngihlala eNtuzuma. Ukhulele khona Yebo, eNtuzuma? ngikhulele khona. Uyamazi ubhuti engihlala naye? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Besithandana kudala. Dala ne? Yeah. Senesikhathi singakanani nahlukana? Athi kuyela kunyaka ngoba sihlukane last year. Sesihlanganisa unyaka sihlukene manje. Okay. So njengoba ulana sikucelile ukuthi uhlanganyele nathi namhlanje. Isibanga sokuthi yena ubhalile kwi-show and ukubhala kwakhe uthi uyafisa ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso ekubuka. So ngiyacela nje ngoba isikhathi sakho umlalele ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Okay. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ukhulumisane naye. Yebo. Sisi, into engizele la uzofuna ama-love back. Ngizocela ukuthi sibuyelane. Sikhohle ngale nto elenza kudala. Ilokho ebengikucela. Lokho kwenza kudala ngicela sikudlulise. Ngiyathemba ukuthi sekuphinde kwenzeke. Njengamanje sikunyawo omusha manje. Inkinga zawo unyaka kudala ngicela sidlulise. Ngicela sigxile kulo nyaka lo omusha. Ngeke ngikwazi. Hawu. Kanjalo nje? Hayi, ngeke ngikwazi. Yini ndaba kwenzakalani? Yini leyo ngikho right ngayo yenzeni? Ulwazi u-right, wengiphethe kahle impela, angifuni ukungasho shame, ubengiphethe kahle nje ku-right yonke into. Inkinga nje kwabasekamerweni, ngathi uma ngifika lapha ngahlangabezana nenye into engakaze ngiyibone. Isigaxa sento. Inde izanazo. Hayi, ulwazi unento enkulu kakhulu. Manje ngeke ngikwazi and mina ngisanda kuqala. Ngabreak uyena nje ngibreaka ngayo lento enkulu. Ngayitshela ukuthi mhlawumbe ngenze ukuthi ngoba ngisanda kuqala ngabekezela. Hayi ngeke. Imali wayitshela ukuthi isazoncipha yena.
Ngayitshela ukuthi mhlampe ngenze ukuthi kusayimina mhlampe into yami ngoba phela ngakajwayele yabo. Ngayitshela mhlampe ngokuhamba kwesikhathi sizoba right. Mhlampe ngimjwayele-ke nento yakhe. Hayi ngeke ngabuye ngabona ukuthi ngeke ngiyalimala. Ulwazi inkulu kakhulu into yakhe futhi uyayithanda nalento. Ufuna kuhlale kwenziwe. So ukhona yini omunye umuntu osuke wakhetha umnezile ithuba empilweni yakho? Hayi ubengakabi khona. Wena uxaka ulwazi Yalwazi nje. Ngisa-right ngiyisuthi. Uyamuzwa usuthini? Yebo ngimuzwa kakhulu. Uzizwa kanjani ngalokho? Ngizizwa nje ngingekho right. Eish. Ulwazi uyafisa ukubuyelana nawe. Ngeke ngikwazi. Ulwazi futhi unomuntu. Angazi noma ushilo yini ukuthi unaye umuntu. Ngamfice naye umuntu ungcono aqhubeke nomuntu wakhe. Mina ngi-right ngaye. Umile emazweni akho? Hayi ngimile. Ithini into kuzokwenzakala? Awucabanga? Ngicabanga ukuthi uhlukana nalomunye umuntu. Ufuna ukugxila kuyena. Uzohlukanelana nomuntu wakho, qhubeka nomuntu wakho. Mina nje into ongangisiza ngayo inkomo kama. Phela nje qha. Uthi ayikhokhe? Yebo, ngiyayidinga. Ubuyimisela ngokuyikhokha nini? Bengiyimisele kakhulu ngoyikhokha. So ubuzoyikhokha only if uvumelana uthi abuyelana nawe? Yebo, abengizoyikhokha. If avumelana nawe uzoyikhokha futhi? Yebo, abengizoyikhokha vele. Okay. Ayikhokhe-ke bhuti. Ikhokhe ngiyayidinga. So wena ufisa ukuqala ukukhokha inkomo wami akuyima? Cha, angibuyelani nje nolwazi. Ngi-right ngolwazi. Eish. Ngeke. So misa kanjani-ke lento? Into engiyibonayo ukuthi qale ukukhokhela inkomo le. Bese Masuthi mina ngibuyelani nje nolwazi. Lwazi angibuyelani nawe. Ngeke ngikwazi. Uyamuzwa usungimele Ngiyoguga nini ngimele wena ungimele ngento yakho engaka. Ngeke. Engaka. Hawu. Ngeke ngikwazi bandla. Bemncane inhliziyo yami yonke. Bengimthanda mina. Usayimisela ukuba naye? Yebo. Madladla ususayimisela ngokuba nawe? Hayi ngeke ngikwazi mina. Angiyimisele bandla. Ukhona yena omunye umuntu omusha usumbone? Ukhona kodwa into yethu isayintsha. Futhi emva kwelesigameko So awubuyelana naye simanzi usikhona omunye umuntu omusha hayi ngoba lakho uthi unento engakanani? Cha into yakhe nje iyona kakhulu. Iyona nje yenza ukuthi ngingabuyelana. But akakwazi ukunciphisa. Uyachaza right now ukuthi ufisa ukuthi abe nayo empilweni yakhe. Inkinga futhi uyayithanda nalento. Uma kuthiwa ngibuyelana naye shuthi zonke izinsuku kumele lento. Njobe ithanda kangaka. Uyamuzwa uthini? Ha. Yebo. Udecide ukuthi kufanele wenze kanjani? Ngoba ngisethi ngisabathe ngiyazama lutho ayisho lento le. Ngeke zihle vele. Ayisho ingaka sidalo. Yebo. So why expect ukuthi izokwehla ndlela thizeni because udaliwe nje? Ngangicanga vele ukuthi izoyehla. So mayeme emazweni akhe ukuthi akafisa ukubonana nawe ucabangani? Bengicanga ukuthi akajwayele nomuntu la akajwayela naye. Oh uyamtetela? Yebo, ngiyamtetela. Oh Ngiyabonga mina. uthi uyamtetela? Ngiyabonga welwazi. So right ngalokho. Ngi-right kuphela nje ngidinga inkomo kama. Ngiyayidinga yona. Uma uzokhokha nenkomo yami? Ngizoyikhokha mhlambe la ku June, July lapho kodwa. Alright. Uzomtshela ukuthi uma udinga ini kanjani kanje fanele ikhokhe kanjani? Okay. So uthi uzokutshela-ke ukuthi fanele kwenze kanjani? Yebo. Ngiyacela ugcine isithembiso sakho. Yebo, ngiyasicela isithembiso sami uzoyikhokha. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ukuthi kufanele sivale la njengamanje show isimanga sokuthi niyabona nani ukuthi kwenzakalani. Usisi uthi right and indlela azizwa ngayo ngento kaMnumzane does not make sure and ngathi uthando wahlangana isidalo manje akafisa ukubuyelana naye uthi right la ikhona right now
Kodwa-ke ubhuti uyathembisa ukuthi uzoyikhokha inkomo kamama. And ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, like, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.